Ngikhuluma lento nje inhliziyo yami iyopha. Kubuhlungu ukwazi ukuthi abantwana bayahlukumezeka la ngaphandle. And ukuhlukumezeka kwabo kuyinto nje enormal enganakwa. Futhi abantwana banayeke umkhulumeli. Okuphinde futhi kube buhlungu ukuthi ulwazi abanalo. Abanalo ulwazi lokuthi bayahlukumezeka bona bazi. Even if bayazi, abanawo amandla okuzilwela. Okuphinde futhi kube buhlungu kakhulu ukuthi ama-victims e-GBV iwona kanye ama-perpetrators okuhlukumezeka kwabantwana. Kusho ukuthi abantwana bapakanyelwa abantu ababili, ama-gender amabili. Bona banamkhulumeli. Wona anawo amandla okuphumela obala ukuthi kunento ekuthiwa i-GBV siyahlukumezana, kuyahlukumezeka la nala, kwenzakala ukuthi nokuthi. Kodwa kwabantwana kusalele emuva ngoba banamkhulumeli. Futhi abakwazi ukuzilwela, abanawo lawo mandla. Badiphendele kiyo le gender le. Badiphendele kiyo lama-gender amabili ukuthi kube yiwona avikelayo. Unfortunately, iwona ngama-perpetrators. Ukuhlukumezeka kwabantwana-ke kuza in different forms. Right now we have a crisis. I call it a crisis. Yalento le kuthiwa i-baby daddy no baby mama. That is a crisis. That is a crisis. We are messed up by that shit. Lento ka baby mama no baby daddy. Lapho ngisuke ngikhuluma ngabazali ababili abayizehluleki othandweni. Abazali ababili abayizehluleki othandweni. Kodwa basebenzisa ingane ukulwa impi yabo yokwehluleka. Lokhu kusebenzisa kwabengane kuyihlumeza ingane. Khumbula ukuthi ayingendawo lapho. Beyingekho. Ukhetha i-taste yakho. Nathandana nizwana. Ayizange ingane izinqumela ukuthi nakufanele nibe izitha. Ikati negundane. Mase nisebenzisa yona senayihlukumeza. Kodwa iyona into eyenzakalayo mihla namalanga. Akekho umuntu owaziyo, akekho umuntu obonayo, akekho umuntu onendaba nokuthi kwenzakalani enganeni ngesikhathi kusetshenziswa yona othandweni. Ukusupporta leyo nto lenkulumo yami. Right now as we speak, there's approximately 84 million rands which is uncollected from the Department of Justice and Constitutional Development. I'm talking about funds that are uncollected. Omunye uzozibuza mhlawumbe ukuthi yini leyo eshoyo. Angini niyathandana. Nifike nithandana. Nizale ingane. Nisebenzise yona ukulwa izimpi zenu. Omunye wenu ahamba ayo report icase, a report omunye ukuthi akondli. Ngesikhathi report omunye ukuthi akondli, lo mkhuba womama ke lo, umkhuba wabantu besimame ke lo. Ahamba ayo report omunye ukuthi akondli, amfake ecourt. I-court ikhipha iruling. Unqunye ukuthi okay, wena emalini yakho sizokhipha imali engaka. Ezoba isondlo somntwana. Izongena kumzali ohlala nengane. Uya understand? Izongena kubani? Kumzali ohlala nengane. Kuyaba lo mzali ohlala nengane akasayilandi le amara akasenendaba nayo. That shows ukuthi yena waqhubeka nokusebenzisa ingane ukulwa impi yakhe yokwehluleka othandweni. Kahle kahle bengayidingi le amali. Into obeyifuna useyitholile. Ukuqhumisa nje iphokotho la lo munye. Ukwenza sure ukuthi uhluphekisa lo nomunye just because akasathandani naye so makayezwe.
akayidingi leya mali, wayiyeka, uhlukumezile ingane. Uzwise ngibala izinto engaka zo-2. Nakho okwesithathu kiyo lento, lo muntu njengoba engayilanda imali ingafiki la kumele ifike khona enganeni, yenza umsebenzi wayo wokondla ingane. Uthini lo muntu enganeni? Uyitshelani ingane? Njengoba ngishilo ngathi lento umkhuba womama, akusewamanga lawa kade ngiwasho. Uthini enganeni mama ngoyise wengane? La ngikutshela ukuthi uthini. Babakho useless kabi. Babakho akakufuna la uhambe khona. Babakho uyinsha. Babakho akulahla. Babakho akakondli. Amanga onke lawo. Watshela ingane, ufeed ingane ngopoison, uyitshela amanga. Akusikona yini ukuyihlukumeza lokho. Khumbula ukuthi la ukhulisa umuntu ekumele akhule abe yimember yomphakathi. Khumbula ukuthi la ukhulisa umuntu ekumele abe nabantu abazongena empilweni yakhe. Uzoba umuntu onjani? Uzoba yiluphi uhlobo lomuntu? Njengoba ekhula azokuthi yena akafuni akathandwa. Uzoba yiluphi uhlobo lomuntu? Angithi wena mhlukumeza, umtshela amanga, umfida ngamanga. Abanye bafeed information right ukuze bekhule bekwazi ukuyisebenzisa bahlomule ngayo. Wena umfida amanga, uthi akawenzeni amanga. Akabe yiluphi uhlobo lomuntu emphakathini? Uyayibona into oyidalayo wena. Uyayibona inkingo oyenzayo ukuthi deep kangakanani. Uyayihlukumeza ingane. Uyifida ngamanga, uyayihlukumeza ingane. Okwesi-4, ingane uyiphuca ilungelo lokuba nomzali. Nobabili niyiphuca ilungelo lokuba nomzali nabazali abawu-2 abazizwanayo abakwazi ukuyinakekela ngokuhlanganyela. Nobabili njengoba seniyinja nekati kodwa nazala. Seniyiphuca ingane ilungelo lokuba nabazali abawu-2. That's on its own ukuyihlukumeza. Manje ke wena njengoba usuthathe lo munye wamfaka enkantolo, okusho ukuthi nje manje sekune distance phakathi kwenu. Angini manje uyondliswa kodwa ondliswa ngenkani. Leyo mali futhi ayifiki futhi enganeni. We understand? Yena wazi ukuthi uyondla kodwa kondla. Kusho ukuthi ayikho into akayenzayo enye emodern lokho akakhishiswa enkantolo. Ngobani? Vela nzwana. Kune distance phakathi kwenu. Kusho njengoba kune distance phakathi kwenu, kune distance phakathi yani kwabazali bobabili, kumzali nengane. Uyiphucile ingane ilungelo lokuba noyise or nonina. Awukhonani kuyihlukumeza ingane lokho. Izoba yimuphi yena umuntu uma ekhula? Khumbula ukuthi ingane iyabona abanye bayathandana ngaphandle, ezinye ingane nabazali ababili abathandanayo, kumnandi kunje, khona care. Yona kodwa ayikutholi lokho. Ayihlukumezeki. Right now as we speak, until December, ziningi ingane ezikhulelwe ezincane. Ngikhuluma ngo-11 years. Isimanga. Ingane eziko-11 years kakho 16 ezikhulelwe. Kusho ukuthi ilungelo lokuba ingane seliphelile. Sehlukumezekile. Kwanqamuka ilungelo kusho ukuthi umuntu uhlukumezekile. Yebo leyo nto. Zihlukumezekile lezo ngane. Right now uma ungathi ubuza abafana bonke nje, uthi ababuza iningi labafana. Even ngisho amadoda. Ukuthi wayeneminyaka emingaka eqala ukwenza ucansi. Wayenangaka. Uzothola ukuthi 12 years. Eqala ukwenza ucansi. Angikhulumi ngocansi lokudlala olingena penetration. Ngikhuluma ngocansi oluserious. Eqala ukulwenza wayeneminyaka u12 uya ko16 17. Loyo muntu akanalo ulwazi. Kodwa for the fact ukuthi usethole leyanto wenza ucansi ngaleyo ndlela,
usho ukuthi ilungelo lokuba ingane sedlulile kuyena. Akhona yini ukuhlukumezeka lokho? Ask yourself ukuthi uqale nomuntu ongakanani. Uma ungathi uyabuza ukuthi baqale nabantu abangakanani abafana ukwenza ucansi, baliqala nabantu abangakanani kibo, uzothola ukuthi most yabafana abafundiswa abantu abadala ukwenza ucansi. Osisi nje asebeqinile abadala. For the fact ukuthi ucansi labo laba nepenetration kuvela ngokusobala ukuthi wayelele nomuntu omdala osefundisiwe, osevuliwe, wavulwa abanye abantu abadala. Wasethatha ilokhu njani advantage ukuthi le ngane ngoba nayo sekuyama ithuluzi yayo seliyaqina, kusho ukuthi ngingalisebenzisa. Uyayibona leyo nto? Kwangesikhona nokuyihlukumeza ingane lokho. Lowo mfana kwangesikhona ukumhlukumeza. Futhi ke ukudlwenguleka komfana kuye kube into nje enganakwa, into nje engathini. Iphinde ube ihlazo kuyena umfana. Kuyinto nje engathi shu engathathwa na serious. Iyihlazo kuye kodwa uyena evictim. Uyabona ukuhlukumeza kwengane kuningi kanjani? Kodwa kushiwo lutho ngakho. Nobody cares about it. Izo zonke izinto lezi engaziwa ama-stats singakhuluma kushona ilanga. Uma singathi sikhuluma ngokuhlukumezeka kwengane, kungashona ilanga. Ngikhuluma ngezinto ezingaziwa ngishona ama-stats kwi-system azikho. Ayikho umuntu owazi ngazo. Nobody cares. Ingane eziningi ziyahlukunyezwa verbally. Kukhulunywa amagama amabi kizo khonje njengoba kade ngisho ukuthi kune-crisis yo baby daddy no baby mama. Umuntu avela asukela kakhombe ingane, wena uyihlo uyilokhu nawe usufana naye, nawe njani yabona, akhombe ingane ayikhuluma ayiqokoma ayihlukumeze verbally. Asho yonke inhlambe enganeni just because unexhwala lokuthi akasazwani noyise. So sekumele ithwala icala likayise or kumele ithwala icala likanina. Right now ingane ekhuliswa o stepfather. Ingane mayifika ngale kubaba wayo yazi ukuthi stepfather uyibhari. Because baba wayo ukhuluma leyo nto leyo. Hayi ibhari le uhlala nayo lapha malume wakho uhlala uma wakho. Akhuluma yonke into ngayo. Ingane yazi ukuthi yona kuyipho okuright ikona kuyipho okurong. Mayifika ngapha unonini ukhomba baba wayo. Ayithi le njalo ubaba wakho. Uyabona nje ingane nje ayazi ukuthi uyona ubona uyena kuyimuphi umuntu. Ubaba la. Yena kuyimuphi umuntu wesilisa right because loya uyinja loya uyisilima. Yona kuyimuphi right kahle hle. Kusho ukuthi yona ngokwayikhula nje yazi ukuthi bonke abantu besilisa. Ayikho into right ngabo. Akusikhona yini ukuyimosha ingane lokho, akusikhona ukuyilimaza ingqondo. Akusikhona ukuyihlukumeza lokho. Yeba ukuthi masingakhuluma ngokuhlukumeza kwengane lingajika ilanga. I'm telling you.